ngilivile livi kusilast geja uyeva ukushayela ufunani kuwe Angimati. awumati Ayala, kuthi into yenu kude futhi nemali lendanginiketela. It's a business call lento lebisacula. Business call la. Asengayishayela le business. Oh! Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Ufuna duma kude? Sokuqaleni kumbita ngeligama wena lo. Kona secane bang unknown igama lakho. Nabe ufuna ukukhuluma ngezinto zemsebenzi. Yini ungitshele lento le? Awukhona ukukhuluma la kimi. Usho ukuthina uthi manje angihambe ngiyona. Ngomnika tolicini. Okay. Okay, I think ngathi ngijwayeleka kahle. Ngicingo lakho. Pepe. Amanda. Amanda. Ubinzeleni? Ngibikana. Ngifuna ukudla kuthe uthole emabhodweni. Mabhoda le kitchen na ufuna udla mbophela. Angifuni la mabhodo ngifuna ukudla. Awuzucedzile wena. Mbophela wena naso 7. Angipheke ngifuna ukudla mina. Ngeke phela bese kupheka mina ngindvodza. Nawe ufuna le kitchen. Yini umsebenzi wakho wena? Lokushola nebafana namgwaqweni. Yebo. Lokushola nebafana namgwaqweni. Phuma kimi. Ufuna ukudla ngilambile. Wende njani yana? Hamba uyopheka ekitchen. Ngeke ngipheke ngilambile. Wombona umuntu olambile phela. Umsebenzi wami. Kwanda njani nina nabanalo kokuhlala egwebhani? Awukhoshela ngifuna ukuhlala. Wese anti. Akusiyo umsindo ngilambile anti. Ngifuna siwande ngisayofuna Ngikuliswa ngilokuvala ngekhathi esiswini. Hamba upheka na ulambile. Phuma kimi. Ngeke Ibangana seningitshela ibangana. ande kude bese kubanga ngilambile ngiyafika ngibuya leka somhlolo ngiyobukela ibhola. Ubuyobukela ibhola ayisofu uyotoha. So right wena ani. Ngiright ngana seningitshela ngenza bayami lentanayo. Khuluma nebantwana. Leya drink lengayikhanza niyibeke lapha eminyango. Beyibekwe ngibani? Beyami ati 3. Beyakho. Hawu. Nguwe lo bonathisa anti poison. Angizange ngimnyathizana. Ngibulawa nguwe mntana bhuti ngwetsembile. Manje ande manje awukabuthi. Ngakutshela andi. Utawujoyina umnakeni. Ufuna ukulingisa lo muntu. Utawujoyina umnakeni. Lokho ngiva la khaya. Asifuna ukulingisa lo muntu. Ngicaciseleni kahle. Ubuthe i-drink wena ngisi. Ngicacisele kahle. Angizweni ubuthe i-drink. Yebo. Chubeka ubuthe imbuto ngoba iyashoda. Yini baba uzoyifakile lapha ekhaya? Ubuthe ngikufaka ande. Mina bengona i-drink. Kwase ngayishiya lapha angathi sikwase kufika abantu kanjani wawona i-drink wase ufakani ekhathi ngoba nganatha i-drink mina ngashula sini ngagcina ngikuyi-owner kanti bese ngiyolaza sinkwa bengikwethembile mntana bhuti kanti nawe utangibulala ngikuhleleni andi nani seningasangiva lakha ngidawuviwa ngibani mina nasengingasaviwa ngungani ngimlo wagula ngikhuluma ngimlo wagula nyalo bengikhala ngenzaba ukuthi ngifuna umsebenzi nyalo seniphize ngiyawutholile umsebenzi ngiyawuthola umsebenzi nyalo seniphize ngihlasela ngenzaba ukuthi nyalo ungabulala wena mntana emabhodo-ke mntana bhuti lakhaya akameli lamabele ufunani wena ufuna somhlolo noma ufuna ukuthi ngibani wafaka abopoison ngibani wafaka ukuthi ufunani wena ngibani ukuthi umloto awuhamba kaningi ulalela eqinile Ngangendlela ngentayo. Ngiyengele ngishaya ngoba. yabona ka ani. Uyabo ngakutshela. Ngimthatha wena. uyele kangane phela lento le ufuna ungibulalele lithe nyalo ubanga kudla ngibani othethe angapheki ngoba wonke umuntu ngamkhulula kapheki ufuna ukuthatha lekhala bayo akahambi Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Sekunenkinga yani wena. Yini lo lekhuluma lapha kanti? Usengikhuluma. Mina ngabulala indvodza yami. Awukusho yena ke lo andwa. Kushayina ini ngoba phela bekakurecorda kwambona ukuthi baphethe ifoni. Usithetha mina? Awukambona ukuthi baphethe ifoni. Hawu, akasakaphatha ifoni lo muntu. Nangalandzela ifoni yalo ke. Hawu, akudini vele nje akaphatha ifoni. Uthi ngizitheni? Wena shothi nje wena sengiyabona. Uthi ngizitheni? Wena ucabanga ukuthi ngoba wena
wabulala babotholakele sonke siyabulala emadvodza he lalele mfati Usekushiya indvodza mina inikwa lithando ukuze okuthanda Usekushiya mina lo. hayi kuyibulala bakwalela kona lo kuthakatha silima usilima semfati Nina lakhaya kini nginilele nibulala lapho. uguge ugugela la emakhaya abantu utonyanyisana nebantu labenzela mina kwenza kwami kwesibili ngiyakwati ene ngite emahloni ngako angizange ibulala yami indvodza yayingithandza siswevu Wena hayi lo baba tholakala bakuqusha indzaba lo wambulala Siyativa. wacatha wakushiya unangena he wangishiyele ngisho nemodike kungenani kwakho tiphathe kahle ngoba mina kwathi ngiyente ukuthi makude ngiyeme emaphoyiseni iwondani sangivele ngiwatshelile yathi kunento lengingayitholi kahle le yentekayo sakubuka lihlanye bakubuka lihlanye hamba ubatshela ukuthi wabulala babatholakele mina angimbulala kwathi itholela ingoti yemoto watitholela njani siyasathi sonke leso story siyasathi yini? utati ngawe Waguliswa yini ungijwayela kabi ndoda? futhi ungabamba ukhuluma ngami nje tindzaba leti no ufuna Kodwa mina ngifuna athole intombi ndvo wena vele nje awungenelani lawo ngoba ngathi nayi intombi ndvo yakhe nayi uyatedlulela wena intombi ndvo yakhe uyathi sengiyamthandazela futhi lela ngikuthandaza kwake mnenkulunkulu uyakuva ngiyakutshela thandaza so late wena thandaza uyathi utawubona kube kuya ngamnyalo nje ngabe ukhuluma kube nje kuthiwa uyathandaza sibhala phasi lele ngikusho bengitakukhumbuta ngikhumbute ini ngikukhumbuta wakubalalela ngakutshela kona ukuthi ndabe sengakambulali iduma kude manje phela ngivele ngidakuthandazela ukuthi nje angakushadi ngithandazela my lokho so late so late as long as kusengake wena nakathi ndzaba takho wena ungafuni ukucabana emnani ungangikhombi ngenhloko hey nawungafuni Funa hambe. Ngibakshele. Funa hambe mntwana Ngibakshele ukuthi ngoba ngeke azange. ngihlete nawe mina ngogulisile zange sengike ngigule kufika yena mina sengiyagula. Hayi something. Ngibakshele. Ngambona kulento yakhe ngabona ubuye nayo le kabo makwakhe. Yibe ngimthwele lo mntwana ngimbutsile. Ngakutshela ke. Uyamkhumbula ukuthi afika kanjani? Hayi ngamhambisa. Ngamhambisa kufuna abuyele emuva emankayani lapha abuya khona. Ngeke ngimele mina kusenda ubulawa ngumntwana. Lelikhaya ngalakha kabuhlungu nawe uyakwati lo. Bese sekulandela mina futhi. Utasiceda ufuna hamba. Ngibakshele. Ngiyabuya. Khona ngisapho athi shwe khona yena. Ya ngiyabuya. Ukuthethe wena lokudla. Bye bye Ann. Ah. Baplandlini bakhiyeleni ish Hey, njani? yes mfundisi Man. Bekudliwa la khaya. Ubeka nasenga. ubuya mfundisi Ngicunga story from nobona musi. hawo Kodwa njani? manje la ndlini ngikhiyelele isicani kade belingani lapha embhaleni ngayo Kana uphunyuka. hawo ngimtshela nomsebenzi ngihamba ngesimo Yambona ke lo makwakho lomncane lo. Yabothi ngicaphatha kwani? Nini lokubeka bukisa ngami lapha esontweni ngabe utheni usesemsulwa emehlweni abazalwane. Noma uthi bathanza yena. hey angathi Bathe ikhona manje. Ngiyalo nje umuntu ungena njani umuntu ulambile nokulamba. akusiyo ile mfika lemasontweni ke ebusuku lena ngathi baya esontweni ebusuku Ngimpito ukuthi akasho ngani. Ucingo labo likhala emoyeni. nagiza Okay, akabambi. Sethele madvodze nakhe. Anthi umsulu. fikhiya ngingena Angitati. Ngimshiye lana mina ngihamba nami ngaye isitolo ngihlile bangani bami. ha Ay yabona ke. Wayivela ihambe nje lenyongo lemfati lena ayikhona. manje funa abantu Kuyakholwa. Anthi usamadvodzeni wayibamba njani ifoni usamadvodzeni? imhlula khona Hayahlanye. Angisamdzimi. Phela esontweni ngibona intombi mina. Lenhle. Futhi lekholo wakho. Yena phela sowugugile. Akasaperform. Akasendini. Akasonolutho nje lanako.
Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Oh. Ngala kubamba. I'm sorry, I have to please call. Hello? Hello? Ngiyedwa singedwa. Yeah, singedwa. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Them girls, what are you saying? Oh, Yeah. nice to meet you. Nice to meet you too. Oh wait. Yeah, I think I have to go now. I have to rush home. How? Okay. Yeah, I have to go home. Okay, benkathi uthengele pizza. Pizza. Khuluma nawe nje ukuthi Nayitolo ben. sihlale sixoxe nje sesihlale nje sichile sixoxe yabo. No, babe, pizza. Ngiyacela. Ukwenza sikhona emgaqweni. Usomthathe out because stressed man. So uvule imvo takho futhi. Ungasinike imali sihamba nawe. You want to go with me? Yes, sihamba nawe. Sesi enjoy nje kuba nawe nje. Ujaye in. Yeah. Thing is, I have to go home. Even if no, come on. Sitahamba khona Yeah, man. Let me get the problem. Let me get the ngale problem. khona nyalo ukuthi ufuna uba nesikhathi nawe kuzona isikhathi uke naye sona sesithatha kakhulu lokusiphiwe sinawo wakho ukhombise ngawo ukuthi uyamthanda Yeah, ngiyamthanda. iya plus ambeni ke seyini wena waphekushesha onke lamala waphekushesha Okay, neyicala nje okay. Let's do it this way. Let's do it this way. What if you go there? We go there tomorrow. I'll go with you. I I know promise. today No, sasa ingabe can't busy do. kakhulu sasa 7 dimning so You know, there's something I really need to sort out Like today. tea? Now. okay And dakusipha Esa. emva kwase sibuya le etown dafike usengela Come on. pizza Bye. Bye-bye. No, no, there's nothing I can do. I have to go. You can understand. You have. okay Yes. nemva kwayeni yini kodwa njani manje phambi kokunikile iphepha siyenda awubona ukuthi waqatheka ngale kufutha kwakho ngikwande konke nje ubungiyalile ngeke phela bese duze yakhe nje ibilika nje kanjalo fana ngabe sihamba naye le laba hayi cha phela nawe lenyanga yakhe ayisebenzi hayi ngiyamathoma 50 mina nemva mina wangendela ngeke bese wena ngasakwendela hayi manje Hey, my sweetheart, my sweet dreams. Ish, ngivula ngagcina bhebo wami. Ish, mathatha sami. Ish, kade nangibona wena ngivakufika infokodo phakathi enhlitiyweni yami. Julien kwenhlitiyo kuhleze egobhoda lakho lithando. Oh. Mihla malanga ngihlezi ngiqabanga ngawe 24/7. Okay, ke ayikuhle lokho. Yebo, ish, mina vele sengifisile vele ukuthi siphinde sibonane yabo. Sibe nje soba ngithunje yabo. Hawu manje inkinga ye. Ba utholile phela isikhathi ushaya la. Utfolile? Yebo. Ha. Manje Oh, akumoto phela wethu ndawufona umhendisha. Utasinike inkinga. Ngeke ngahlanga sinike idita ngicosha ngathi utawena. Oh, ungeke acoshe isitanda sami. Ungicosha wena la Voma. Uzokhuluma naye. Hayi noma kanjani ngeke hawu. Ngeke angasangacosha wena Themba lami. Kuyingana nasongasekho ke wena ngabe sengisala ngini ke mina emhlabeni. Yabo, because wena wena uyimphendvulo yakho konke kimi yabo. Okay, shothi ke mawutho khona ke kukhona Rose uthinking. Oh, khuleka hawu bebwami. Ngiva ngithokoda ke kena usho kanjalo yish. Okay. Ya, hleze ngokuqabanga man. Ngabe wena ngiqabanga yini bebe? Ya, ngiyacabanga. Uyangicabanga? Njengami? Hawu, okay. Nevela ngiphuphe nje soba ngithuse emadwaleni. Hawu. Sendala. Oh, besichuba lithando lethu phela hawu. Emadwaleni. Phela besihamba nje simultaneously, yabo. Okay. Yes, enjoy tinyo tinjiloda. Shaya ngamaphimba holela amnanzi njengale lakho. Okay, ke ngiyakuva ke. Sibe semadwaleni. Awu yebo biyanga wami.
Iyabona kathi ngagcina mina. Ayi vele awukhana namhla kodle khani nganguthengelena. Nakufuna ukuphinja surprise yekudla. Konke ngikufuna. Ekudliwa. Okay, wena bocabanga nje. Noma unganginika. Noma nganginani? Okay, hayi masikuphasa akhona mos. Hayibo, ngifuna masikuphasa. Hayi masikuphasa sinje le. Hayi man, hawu. Okay, kwena kwalambini ukuthi ngikutholele lifethe. So ngazi ukuthi udangithengele masikuphasa phela. Awu phela vele bhebo umkana kwalambini bhebo. Kanonesihlanu. Man, yini angeke phela awusisi angisisihlanu. Yabo. Asihlanu masikuphasa. Ish. Ephe lalela. Those guys sota utsenga lokubonako kana. Nayo. Funa kutsenga yini? Boboshiwe. Hayi. Awona ngifika le-store. Yabona na first store? Yebo. Okay, utangithengela nje lokudaba ipresent kube sikhumbudo kimi nehleze ngokukhumbula. Ayiphela. Angisiphelile le mali phela. Oyiphela Thiya kimi. mphela. Kumele ungithengele lokusikhumbudo yabo. Lengitakukhumbula ngayo, lengitakukhumbula ngayo. Okay. Nawubona ukuthi kukhona engakuthengela kona. Hayi okay, hayi kuhle nangithembisa ngoba biyanga wami. Okay. Angweni lithemba lami yebo. Yeah. Happy. Ngihleze ngikuthanda njalo. Up until death. Okay. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Ngakutshela into yini. Yabo le ngcondo yakho. Ngathi uqhubisa kwemvanyana. How can you go to my wife and talk to her that way? Your wife? Yes. Didn't we say we're keeping it private? Phela vele be private. Anti ngusiphe usibambile. And then when I saw Lwela naye Angase ngala naye. you were supposed to just give her the key. Umnikete skiya. Angibani bantu labathanda utenda sihonga. Ukuna lokuthi nje ngiyakhuluma ubhizi ngiyasebenza la msebenzini ubhizi wena utshela tinto ubhilda nebantu Sekwenze njani ngikutshela kona ngomntwana. You know what? For the sake of my job, for the sake of this job, the work, ukuthi uqhubeke kahle ngoba nje useaffecte kumsebenzi. Let's take a break in this thing. So uhlangana nami? Yeah. And I've said it. You clue most behave as an adult. Yeah. Let's end it here. Okay, it's fine. Alone.
welazi phela wena uyinkokoto kimi buhle bakho abugceleki ngingakushada everyday njengoRomeo noJuliet ngitolifela lwakho luthando siqophe umlando ngikulethe kulakithi likhaya kujabulela abadala ekhaya ngikubona ukuthi ngawe liyavuka lakithi likhaya ngivumele ngitigalele togcola sakini isibaya kwatise phela